Hayi guys, engathi akusahambi kahle lapha kaphakela umthakathi noJacinta. I wish yazi uphakela umthakathi angayibeka eceleni indaba yomtsizwa. Afocus kulento aseyiqalile. Yebo siyazi unensizwa bakhe, but akafocus under imatch in match because ukuhlehla kwakhe manje njengoba esephuma ibhodo yedwa eceleni kuzokwenza ukuthi leza insizwa zasemahostela mase ziyahlehla nazo. Kanti uphakela ufike na thousands and thousands abantu, more than 500,000 wabantu abadonswe uphakela umthakathi. Abantu bayithathe serious imatch in match sekhona uphakela umthakathi ngenxa yokuthi umuntu onobuciko, unomuntu okwaziyo ukukhuluma. Yabo mayesekhuluma esehlisa ivoice, umuntu okwaziyo ukubamba idiscipline. Njengoba ubona amamash akhe peaceful nje, ingoba uyakwazi ukucorrecta abantu, uyakwazi ukubamba idiscipline, uyakwazi ukubamba umthetho. Uyileader yena kahle, unaso nje iskill se leadership. Ngesize simdlela amandla, aphinde abe nethonya, abe nesibunge. Shuthi wadalwa naso nje vele sokuthi abe umholi, abe nesibunge sokudonsa abantu. Uyayizwa leyo nto? Aphinde abe nesibunge futhi sokuthi adonsa abantu. So, udlala indima enkulu. Thousands and thousands manje yabantu isiqashiwe. Namanje nje 1452 intombazane iqeda kuposta izithombe ka Facebook isho ukuthi ibonga uJacinta, isho ukuthi siqedile ukuqasha abantu abawu30 eDurban. Manje kade befaka emsebenzini, manje wenziwa ama registration, baqala benziwa ama training. Yabo? Ivela kancane le nto uthi kuvele kuqasha abantu abawu30 ngosuku. That's very rare la eSouth Africa. Ne? Usebenze kakhulu phakela umthakathi, usebenzile kakhulu. But ke nanso inkinga. Kubukeke ngazi ukuthi sekune beef between uphakela umthakathi noJacinta. Yabona nje izolo silale kunenkulumo phakathi kwaZoso noJacinta ekhombisayo nje ukuthi kunokungazwani, ne? Uthe uZoso ufaka isithombe behleli nopresident. Wathi ngeke azayidedela inkulumo eyayikhulunywa. Wafika uJacinta wathi weZoso umthethweni uyiblame match enanithi ngeke izibe khona ngomhla ka30. Kanti nanikhuluma ngayiphi imatch? Kanti phambilini kubonakala kubuza ukuthi why uJacinta engekho enkulumeni kapresident. Wafika uJacinta wazokhuluma lapho wathi naye ubengazi ukuthi bawuhlangana nopresident. Ubone esebona ku social media, ne? Namhlanje savuka uphakela umthakathi esefaka iposter ethi ubutsizwa nobuntsizwa, enelogo yomtsizwa nomtsizwa. Emva kwalokho wabe esekhuluma ngendaba yama foreign nama tuck shop. Guys, uRamaphosa uyidlalile ichess and uwinile. For him ukuthi afonele uphakela umthakathi abize yena. Guys, ukuyobona upresident, it's a final stage. Yabona upresident mase kwazi ukuthi ngeke ngibe available Thursday but ngizoba nesikhathi Tuesday. Yabo upresident uma ekwazi ukuthi aschedule isikhathi sakhe for wena nobody, angeke. I-final stage leyo kushuthi into osukuyenzile usukule level le usukuthinta iattention yakhe, ne? So izinto ezinjengalezo yabo le yaphakela umthakathi nongizwe noZoso bani Tontoni, yayibo leyo ayinawo amakhamera, asazi ukuthi kudiscussweni, ne? And njengamanje ungizwe uthula kakhuluma, uthula uthe tu akasho lutho, uthula nje ayikho into ayiphawulayo, ayikho into ayichazayo. Uma kuyohlanganwa nopresident, umuntu omele abantu eyomnikeza imemorandum, niyazi kwenziwa njani? Izwani ngamiki i-qualified journalist. By the way, nginama qualifications amaningi ningasho ukuthi awusesiyena uthisha khuleka. Nginjoba ngitshesi nje ngisifundiswa ngisona. Izwani ngamiki i-qualified journalist ukuthi how it works. Kufanele kube khona ofakazi, ne? Lapha etafuleni feke kube khona ofakazi, fanele kube khona ipress
Uyayizwa lonto? Fanele kube khona ipress, kube khona abantu the time ungizwe ebuza upresident umbuzo aphendule kuyavidorize evidence. Abuza uZoso aphendule upresident evidence. Abuza upresident zonke izifungo ezenziwa ipresident fanele zibe khona kwicamera ukuze South Africa yonke ibone ukuthi bekukhulunywa ngani la. Utheni upresident, utheni lo. Kube khona icopy ye-memorandum eyofakwa emlandweni. Nanini uyoshiwo kuthiwa uRamaphosa samnika i-memorandum eyayithi 1 wonke umuntu akahole, 2 free education, 3 akusponsorishwe izikole. Uyabo izinto ezinjalo. Kube khona abantu abawofakazi ukuthi bebekhona kulowo mhlangano loyo. Kube khona intatheli ezizothatha umbiko ukuze ngelinye ilanga uma kuthiwa uPhakela wathatha ibrown envelope zithi intatheli cha sasikhona nansi camera ukuze ungizwe ngelinye ilanga uma ethi upresident wavuma ukuthi thina uzosinikeza imali yecampaign o uzosikhokhelela amabhasi o uzothini zithi intatheli uqamba amanga sasikhona na into yashiwo upresident. Uyang-understand? So lo wabo umhlangano ubuyisecret kahle hle. Shuthi nje bengafanele ukuthi thina sabantu sazi ukuthi uhambile wayobona kodwa lo muntu uthumele thina kodwa. Bekufanele sazi ukuthi kukhulunywe ngani lapha ya. Asazi kukhulunywe ngani njengoba umbona uPhakele sebuya ke manje ubuya usefaka amaposter akhe akhuluma ngomtsizwa nomtsizwa. That's very wrong. We know ukuthi uPhakele une organization yakhe. I-organization yakhe yezingane njengamanje sidila nento yabantu abadala. If efuna compensation, efuna donation, efuna in vele kufanele ukuthi anikezwe usebenze kakhulu. Thousands and thousands ama South Africans ayasebenza manje. Athola imisebenzi ingane zabantu. Usebenzile vele uyayideserve donation. I-organization yakhe ingane zakhe lezi ziyayideserve vele donation. Ngisho uhulumeni kufanele after all this amnikeze ambonge athi ndoda, you've done so much for this country. Wenze into ama-politician angakaze azenze. Kwi-history yase South Africa kukaze kuqashwe abantu abangaka in a short period in different provinces. Uyayizwa lonto? Wenze vele benze i-history. Kodwa manje sekunokudonsisana, the time kuba nokudonsisana phakathi kwabaholi bobabili uJacinta noPhakela kujijelwana ngamazwi kanje ku social media. Ukuhlukana phansi kwabantu kanti guys we are going somewhere. Ukuhlukana phakathi kwabantu. Uyabona manje abantu sebegxeka yena uPhakela Mthakathi abasamzwisisa. Guys amehlo ethu siwafake kwiprize. uRamaphosa uyenze ngamasibomu leyanto he knew ukuthi kuzoxatshana. Vele nami bengizophatheka kabi. Yayizwa lonto? Vele nami bengizophatheka kabi. Uyabona lento ayenzile wenza ukuba indoda vele amadoda ahleze ezoba nje. Indoda vele ihleze nje izoqilela umuntu wesifazane. Ubona nomuntu wesifazane ikhuluma into ehlakaniphile kuhleze kuzoba khona indoda eyodwa ezocasuka. Icasulo ukuthi leyo mbono loyo uvezwe umuntu wesifazane yena casuke because vele amadoda njana leyo nto ukuthi bona bane power over thina. Bayacasuka uma bebona umunye umuntu wesifazane engazuthi une power. Yes, that was about to happen. But hayi manje. Hayi manje. I cannot deny that ukuthi country yamdinga uPhakela Mthakathi. Mayisethe insizwa ivuka ucela insizwa eziyimiliyoni insizwa zithi qinqo ziyavuka zimlandele zizwe ngaye. Yabona? So manje sesiyasaba ke thina because asazi noma he's pulling out yini or wenzani. Angifuni ungasho nje le beef yabo ayingeke. Ayinhle. It's bad. It's bad. Isiqaliwe indlela sesiyayibona ilight akukho ukujika emuva bakwethu. Ayike guys, beef between uJacinta noPhakela Mthakathi ke it went on and on nje. Yashi Facebook. Hayi umlungisi, niyamazi umlungisi lo welakho, lo weMK, lo hleze ehamba nabo nje vele.
lo otholelana abantu umsebenzi asenze kube clear ukuthi udlala yiphi indima. So umlungisi-ke kusho ukuthi ubuke wabuka le beef le ukuthi hayi iyakude kuyasha nje ngempela ngoba lo munye ufaka i-status esithi nomunye aphendule nge-status nomunye yabo nje kushubile nje phakathi kwa-Jacinta noPhakela. Wavele wakhipha i-statement-ke umlungisi. Ngisho ingane encane kade ingaboni ukuthi kune-beef usevele washaya uvala-ke umlungisi. Wavele wakhipha i-statement wathi ngoMonday ngo-6 July ngo-12 iLACO izobeka umbono wayo ngodaba oluthinta iMarch in March kanye neNsizwa noMnsizwa Foundation. Ngizokhuluma iqiniso njengoba linjalo. Ngeke ngivume kudayiswe ngumzabalazo wabantu base-South Africa. Uqedile kumlungisi. Noma ngabe mhlawumbe ade usenkungwini, mhlawumbe ingqondo yakho kade inenkungu, ungaboni ukuthi kune-beef between uJacinta noPhakela. Useqedile-ke umlungisi. Ayisekho nje into esazoxoxa. Useqedile nje, case closed. Nanokuthi ubukade usola ukuthi mhlawumbe kune-brown envelope okunani. Yabo nje le statement sakhe esithi ngizokhuluma iqiniso ngoba linjalo. Ngeke ngivume kudayiswe ngumzabalazo wase-South Africa. Nca Nkosi. Waphendula kuJacinta, ne? Monday is my birthday. Anicele umlungisi angamushi usuku lami. Angakwazi ukwenza namhlanje please. Uyayizwa lonto? Shuthi usejahile phela noJacinta ukuthi iphuma indaba ukuze sazi ukuthi kubangwani. Sazi ukuthi kubangwani. Kulaba abangazi ukuthi kubangwani guys anibothi zijwayeze nje nanoma ikuphi nothi kwi-profile yami. Aniboyijwayeza ukuthi uma kukhulunywa ngezinto eningazazi ne eningayizwanga ngeke nizizinto ifike kunina nonke ngesikhathi esisodwa nonke kanye zonke izinto zifikile kunina yabo. So kuyenzeka ukuthi kwenzeke into kade usemsebenzini uma usuyizwa into ehlisa umoya phela, calm down, breathe, drink water. Mau interested kuleyo nto uyabuza, how guys kade bexabana kuphi? Mase sikulandela ama-screenshot sithi nawo ama-screenshot kade kuxatshana. uJacinta uthe uZoso wathi, uPhakela umthakathi wathi, uJacinta wathi, kanjalo musu kufika la nelukuluku suzothi abantu banamanga, usuzothi asirelaxe akube njani guys. Sibadala manje nezwa, sibadala. Akekho umuntu ongavela athuka sathi video akhulume ngabantu awuyibona basimele manje abaphethizwe abaqambela amanga. So please iyekeni le nto yenu, fundisekani, ngenani kulayini. Ngenani la ulayini. Yekelani le nto yenu. Unamanga, hayi, relax, there's no beef, stop lying. Kanjani manje? Useconfirmile nje umlungisi uthi kune beef uthi uzokhuluma iqiniso. So who is lying? uZoso bebe exchange ama-words noJacinta emini kaBha sonke sibuka kwi-profile kaZoso. So what do you mean sinamanga? Ama-fake account la ade khuluma?